Nina besilo nina benkosi kulo lonke likaMthaniya mina nginibingelele futhi kusayiyo leyo nyanga enkulu uNovember leyo nyanga esihlala khona emlindweni esihlala esitobhini silinde lapha namaqhawe kaMaskandi ezokhipha ama-album ubusaphasapha ngapha nangapha njengoba nazi ukuthi inkosi yaseMandaba umfoka Mpungose uKhuzani uKhuba uzokhipha i-album and sesibonile ukuthi ibhodo aliphekayo likhulu ngendlela eyisimanga lizophakela isizwe sonke esikaMthaniya sonke isizwe saseNingizimu Afrika njengoba nazi ukuthi uKhuzani usupporta kulo lonke izwe nangaphandle uyayasho ukuthi yena uthandwa kulo lonke izwe elikaMthaniya. Yini ke singayilindela kule album kaKhuzani ukuthi sisibonile ke isithombe sitrenda lesayishuthe nale yansizwa ecishe ifane negcowamelisha. Uyokhumbula ke mthandi oMaskandi ukuthi uKhuzani uke wayisho le ndaba wayethi mthathe uma uthi uyakhumbula lezi ayibonga uma yethi kwase kuvelile okufana naye kuthiwa akakufuni nakubona wayesethi mthathe. Mina ngingeneke embangweni kaKhuzani nokaMthandeni ngiyaphawula nje ukuthi omunye watalapha wathini omunye wagadla wathini njengoba ke kwenzeka ke kule album kulonyaka ke shothi asazogadla thini ngoba esevele wakhetha ukuthi ke hambe aye nayo lensizwe e-studio asazi noma urecord ingoma nayo noma khona okuyi-video clip azokurecord waphela isithombe njengoba ngizosifaka kule video isithombe nje abashuthe bese studio. Bese kuthi futhi okunye ke singakulindela okuyikona kungichaze kakhulu ukuthi kule album kaKhuzani kuzoba khona umfana kaMtshengiseni umfana weNdidane azobe bamsene naye umculo engomeni eyodwa uyasho ukuthi iyacula le yansizwa uthi iyabiza ngempela. Kuningi ke futhi ke akuphekayo umfoka Mpungose okunye ke singakulindele sikujwayele ukuthi ke uLove noma kanjani uzobe khona noma kanjani futhi uzobe khona uSiphesihle inkosazane le yakwaZulu. Siyethemba futhi ukuthi ngoba behlezi bekhipha ingoma emnandi benoKhuzani bazokuphinda futhi nakulonyaka. Ake sihlaleke emlindweni ke thina silinde ezemnothweni ususeduze lolo suku olukhulu olumhla ka3 December. Ngicela udlule ngo like no share no subscribe kusayimina umfoka Nkesha Peanut.